Guys, don't forget to subscribe and help the channel get to 160,000 subs. Welcome to my friends at TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 1, Sikukune 3. I'm joined by Ukozo Kozo. Esibu grand. Ngiyaphila kunjani bodi? Grand mfethu. Yazi into engingafisa ukuyisho namhlanje. Bengafisa ukuthi ngiqwashise ama-fan ethu eKaizer Chiefs. Yeah. Ake siyekeni ukuzwa ngama-fan Orlando Pirates. Yeah. Ngaso sonke isikhathi. Yeah. Ama-fan Orlando Pirates afika abhuisha uSilver. Amsho ngazo zonke indlela abafuna ukumsha ngazo. Ngalo sikhathi akekho la eSouth Africa kule Netherlands. Athi ibhola akalazi. And then lonto ifikile ku Silver. And then uma ucabanga wena uzofila kanjani ngayo akakafiki nasi South Africa akayiboni nendlela ukudlala ngayo South Africa. But kodwa thina sesikwazi ukusho ngamagama. Engifisa ukuthini ke Kaizer Chiefs fan ake nifunde nansi into engifisa ukunitshela namhlanje. Lento nilimazi team cause nikuthatha kwiPirates kuma-fan Pirates bese nina nikuthatha lezo zinto nizenze ezini and then ingakho uzobuya lapha futhi bese nibuye nizojikela igroup la groundini iyadlala i-team egroundini njikela igroup and then kusasa izofayinwa i-team kumiswa thina ema-stadium njengoba ashilo ukhila ukuthi siyagula abanye bethu thina masingazange ema-stadium i-wrong lo nto ayenza ama-fan and then bese ngithini ngizokhala kakhulu ngoNabi ngendlela enze ngakhona kodwa hayi unothi ukuthi ukukhala but kuyisifundo kuyena uNabi ngendlela okwenzeka ngakhona namhlanje ukuthi athathe uKwinika ambeke outside athathe uEden McCarthy amfake groundini because one iphutha uEden McCarthy yes ubesenza kahle but hayi ukuthi andlule uKwinika one uKwinika une experience. Yeah. And then it's not easy ukukhipha umdlalo njengoKwinika asayibambe kahle kanje ya. Vele already uEden McCarthy akeze ukwenza kahle because ubesenesikhathi eside ehleli phansi engadlala. Yeah. So bese ngithini futhi ngokukhipha uNdlovu ngicabanga ukuthi uyilahlile futhi uNabi lapho ngokukhipha uNdlovu. Ayibanga isenzeka ngalendlela iChiefs bekadiza ngayo and mina bengicabanga ngendlela bade ngibuka ngayo athi sengawucover la 3-1 yeah ngendlela adiza ngakhona and then iphutha lakhe elikhulu futhi uNabi ngicabanga ukuthi ulenzile namhlanje ukushintsha uqala ngoSirino instead of uMdu because uyabona mangabe sisuke siqale ngoMdu siyazi ukuthi uSirino makabuya uSirino uyigame changer and then okwesibili uSirino uyakwazi usuke eseyibambile igame ngeexperience yakhe ethi esengene egroundini afika asenzele ama results eswafuna siphumelele and then ngizothi sengigcina Sithibe yazi ngiphethe nayi le ndoda le ukuthi umbuli ngicela sondeze la Usipho ya uSipho lo umbuli lo nambo wenzama nambo wenzama mbukweni umbuli yeah and then guys ngifuna ukuthini ke kuSipho Mbuli yazi ngifuna ukuthini kuSipho Mbuli ngifisa ukuthi kuSipho Mbuli ngicela unake indaba zakho Brian thina sikakutshela indaba zakho uyabona njengamanje ngizokuhlaza ngizokhombisa ukuthi wena unjani ngoba mina ngiyakwazi ngiyamazi uSipho Mbuli isidako but kodwa yena ukwazi ukutshena abantu ukuthi ulamthuthu. What about ulamthuthu? Yini ulamthuthu? Yini ulamthuthu? Ubani ulamthuthu? Asimazi ukuthi usho kubani. Asimazi ukuthi usho kubani. Asimazi ukuthi Did he say Chiefs? No. Did he say Chiefs? Angaqedi. Ngifisa ukumtshela umbulu ukuthi Sipho Mbuli unake indaba zakho bhuti wami because thina asikayivezi indaba zakho zokudaka wakho ambugiqika phansi anazanga daka nake indaba zakho ukuyambona bushaya wena bora Sipho Mbuli isitakwa ukuyambona bushaya wena bora black label that's why edlala 40 minutes way wa ufeli black label Kozo yeah phuza black label yes lalela phuza na pijama
Hayi man uma Izamalek. mina mfuna ucorrecta ulentuzana umbule uyisupport eKaizer Chiefs. Ngiyazi ukuthi lamagama bekawabhekisephi. Bangatshelanga thina ngosama sincese bafethu simxoleleni. Uyazi ukuthi wabhekise. Uyithathe wrong gosogoso. Umbule isupport eKaizer Chiefs bafethu isupport eKaizer Chiefs. Uyazi lapho sela khona nethi uyabona mawuthi unganayo into ne uyivele nakuyi izozwela ngoba naye akanayo yabona sese mara beyangasho thina Sundown.